uma ngiswa bayazi abangapha ngakosiphingo ngehla nomgwaqo othiwa Prospecting Road khona igaraji amawujika ngaze kuthiwa i-Avenue East ngimfica khona lo mfana uhamba ngemoto enhle imoto enhle upake khona ufaka petrol bese ngibona bese hawu baba mfundisi usaphila baba ngiyaphila hawu wahamba kanjani mfana wami some imoto enhle kangaka wena mina ngakabi nawo ngimdala kade ngasebenza uthi hawu baba ngihamba ngale moto inhle uma le ndaba engikhuluma ungayizwa kuyoba indaba yakho ngiyitolike ngizoyiqeda nje bese ngiya ma ungayizwanga kuyoba indaba yakho aya hawu mfana uhamba imoto enhle kanje hamba imoto enhle lalela ke mfana wawuphethwe yimpela ngithi uyakhumbula baba bengiphethwe ngifuna unginike ithuba ke ngigibele le moto ke ngishayele ngizwe ungaze ngishayele imoto enhle njengale yakho bese ethula lo mfana angibheke abheke phansi bese ethi baba mfundisi ngeke kwazi ukuyishayela le moto hawu mfana yini iminyaka emingaka mina emgwaqweni ufika izolo usutshela ukuthi ngeke ngikwazi ukuyishayela le moto ngishayela le moto uthi cha ngeke kwazi ukuyishayela futhi ngeke kwazi ukungena phakathi kuyona wasethi ngithusa kancane angizoyitolike ngizoyishayela wasethi ngithusa kancane methe engene wathi ngeke kwazi ukungena kuyona hawu mfana yini nameve ehlalweni akuhlaleli kuwo cha akho meve akho lutho nje kodwa ngeke kwazi wena ungena kuyona angithi baba nomfundisi wasekuphakameni lithi usho wona nje usakhumbula kanti wathi ngeke kwazi ukungena kule moto yinhle inje iyanofozela yakhiwe inayo khona lothu ama-airbag inama-airbag wonke umzimba kusho uma ugingqika yakubamba nje ama-airbag awufi hawu mfana wami ngiyakuzwa kodwa ungiphatha kabi uma uthi ngeke ngikwazi ukungena kuyona usekhuluma igama elikhulu ke lo mfana elangithusa uthi ayikufanele hawu wenzani wabulala umuntu wamfaka phakathini cha angibulalanga angaze ngibulale umuntu ngamfaka phakathi lo muntu pho ngiyeke ngigibele ngani sengifike ekugcineni kwendaba ulo mfana le moto yigitsi niyazwa bakhona igensi imoto ehamba emgwaqweni ingafanele ukuba ibe lapho kushonke into abasendaweni angafanele bayona igitsi akazo ngezwakala uma ungangizwa impela usafuna ukuthi uqale uyafundisa first year esikoleni